Ekazi yokhothwa ngubani ngoba zonke izindlovu zokhothwa ngabonina. Ilanga lisilahlile emaZulu kwelakithi kaZulu, imbaba lethumba amadoda lapha ehlathini eBhalitho, ngetshe lomlabalaba elalingaziwa muntu, lawadida amadoda, lamdida ubuyela umqaphe ngonyama, ladida ujika yazalwa kaXaba ngencwadi encane eyayiqoshwe nguMkhwanazi usayitsheni omkhulu lapha esifundazweni sakithi kaZulu kwezomthetho. Yabadida nabaseNdiya, abuyele emuva amaNdiya enikina amakhanda, athi uMkhwanazi udlala umampatile lapha ehlathini eBhalitho. Xola Mkhwanazi, umvundlane uyesaba futhi uyenqaba ukulahla inkosi lapha ehlathini ngoba yokudliwa nayizilwane ngezehlathi. Zinkulu izindaba iphuma uphoko kwelakithi kaZulu, seziyosengwa nayinkehla imageba mntakandaba. Yenqaba inkomfa engenabaphelezeli ngoba yokulahlekelwa nayisizwe ngesikasenza ngakhona kithi kaZulu, solahleka nesikamamunga. Khula amageba, liyashona ilanga. Umsindo kwiNgonyama Trust ungobowani bondaba, ungowani bondaba uyokuvusela amakhosi ebukuthi uthumala ngoba imbabazane isiwahaqazela amadoda nangezinyembezi ngapha ngasempangeni. Shh, ivale mfana amageba, leyo ndaba ine-affidavit iyakukubangela bomthetho. Ngisho kwena ke wenkwezela yakithi enkunzana abayikhiphe enqunu endlini ngoba beyibangela amahlazo, bathi uMisuzulu ubomvu uzigidigidi kanti okandaba bengenamali bambangela amanxeba.